gazi mfethu. Ngombani? Ngizwile mfethu gazi la kuthiwa balinga ngaphi kanti beshaya uplastics nami ngizwe ngamahemhem. Iqiniso indele mina. Hayi bufethu angaze kubaleka ngabona abafethu beshayisa la begijima ngijethi bahojoye izinja nami ngiyenze into kubalekela ufethu bemshaya yikho leyo. Aphethayi ngoba ngihleka mfethu yabona nje ukuthi nje nami ngeza ngizona yabo mfethu bengifuna bekhona into bengifuna sixoxe ngayo. Nginomunye umfana mfethu la ngaqhamuka mfethu lapha ehleni noNzuza yabo. UNzuza ngangimfuna ukuxoxa naye serious ebaleni. Uthi mangifika lapha basaxoxa ngifike ngihlale lapha uNzuza angazise futhi kuthiwa igama lakhe lapha ethi Iqiniso yangizona. Manje mangifika lapha ngihleli ke yabo bexoxa uNzuza ethi usamazisa mina ke vele ethi wangale futhi ngihleka yabo. Ithama ngiqeda ukuhleka ethi mfana musuthi mase ngishaya ngempama futhi yabo nayigcwale ngithi manje ngifuna ukuyiphindiselela ngifuna ungisize ukuthi nami ngikwazi ukuyiphindiselela kuleya mfana. Ya ngiyakuzwa futhi manje phone uzawathula. Yeah. Ukushalo ufana lo. Yeah, futhi uNzuza yena umuntu othembeka futhi wavele wathula nami ngimthembile ngihlaphe uzovela amkhulu na futhi wabona nje naNzuza selikhala futhi mangithi ngiyambuka uNzuza na vele wahleka vele ngahamba futhi. Ayikho ngiyasiza futhi ufana somkhakha. Futhi ngabonga kakhulu futhi. Ya futhi anginakho vele nami ngingoda ngazama futhi ukuzamela njengendoda futhi yabo nje yabo mhlawumbe ngishaya ama-pitch unyana futhi uze na futhi uzokwazi ukugculisa yakhe inhliziyo usho ukuthi hayi nangelinye ilanga futhi yabo nje na futhi uzokwazi ukuthi ungisize mangidinga usizo njengokutrainer nje futhi kanje yabo nje futhi sazokhuluma kodwa hayi manje futhi ngizona. Sure. Ya futhi ngifuna ungisize futhi azomfana funa simbambe nje ngamaningi futhi athi na ukukhalakhala kancane. Futhi ayikho inkinga futhi ngingakutraina mina futhi anginankinga vele into zami ukutraina abantu abadinga usizo kamina. Futhi ngiyabonga futhi ngokungitraina futhi yabo kodwa lokho kutraina sibuye sikukhuluma yabo futhi yabo sikubekele nje olunye usuku ngoba mina kwamanje futhi ngiserious ngifuna ushaye lo mfana nje lo umqede simshayele indaba ukuthi azalane naye uNzuza lo sembhanqe naye uNzuza ngeke ukuthi kanje mayekuthi umtshelile kodwa uNzuza yabo. Yabona ke into engifuna siyenze kulo mfana lapha emesomfica ehleli ufuna simbambe simncikise simshaye yabo lapha bese sobale ngoba phela ngenzeka phela naye alanda izinto yabo njengomesa amabhodlela kanje simshaye bale sijiki khona masifika lapha ekhoneni ngibonge sikhuluma indaba yokuthi sotrainer nini futhi noma indaba yokuthi sotrainer simasango esikhulu futhi kuhlukane nomuntu ayindadleni lapha fike siphole lapha yabo. Shosho fana tsashone khona singane. It's a sound. Awe Iqiniso ndoda bathini ndoda. Ayibona utakubona uphuthuma khona la uyakhona indoda. Ndoda ngisaphuthuma la ngaseyitolo mfethu ngisayothenga uvoucher mfethu. Akusho ukuthi sizobonana sibonana ke. Okay, correct. Kazi nangu lo afethu.
Bengitshela nokubheka ukuthi labafana belokhu bedlala. Ngisacela ngiphinde i-voucher yaka-10 rand. Ngicela uHollywood mfethu. Okay, ngiyabonga-ke mfethu. Nazo. Ya, nazo. Wathi ngingene ku-Betway.